nomzana uma ufisa ukuganwa kahle ukuhlala kahle noma kwezothando uma ufisa ukujabula yes noma ufisa nje ukuba nenhlanhla zokusebenzela yazi lokhu ke ukuthi uthando alinawomoya yes boqaphela ukuthi ungammonela umuntu ozanayo ungammonela umuntu ohlala naye wothi mosaqala uthola intombi okuthandayo wena okwenza ukuthi naye uyithandele okwenza ukuthi umuntu ohlangana naye ofisa kwakho umuzi naye zonke izinto ezinhle oyibona zizinhle kuwe wobona yena zimfanele ngifuna ukukutshela ngivunulile le ngoba ngifuna ingene kahle endlebeni zakho yes amen ngifuna ukuyihloniphela ngoba ibashayela abantu abaningi wothi mawenza izinto uhamba noma edolobheni ubona izinto ezinhle ngomcabanga lo muntu usizokwakha ngalizi ungabi nomona uma umbone emuhle ekwehlula ngombongisi wothi njalo uma uhamba uyothenga edolobheni yangizwa ungabe ubaba okanye umnomzane oyothi mawubuya uphethe izinto eziningi ezinhle kodwa yena umkhohle ungabe ubaba ozohleza ufuna ukuba muhle wedwa ungabe ubaba njalo uhleza uphethe izinto ezinhle uhleza umuhle njalo yena ungamcabanga ubaba oqotho okhulile ubaba othi maye edolobheni angabuya lengisizandla uma ufuna ukuba insizwa ezoganwa kahle unentombi awuye entombini olengisizandla noma ngabe kuthiwa ichepisi intshwinka ubonisa uthando lento yakho iyalakho uthando wenze sure ukuthi ezintweni oyiphethe mobu ukuyothenga noma ngabe kuthiwa isalduku likhona kulezo zinto ungabi ubaba onomona ungabi umnomzana onomona ozothi mawufika njalo ekhaya njalo uhlezi umuhle uthenga izicathulo ibhuluku ihembe yena umcabanga nani bomakoti kuyadabukisa ukuthi njalo nihlezi nifuna ukuba bahle njalo kodwa abakhwenyane benu angithandi babe bahle fana naye iba isibuko ozoyibuka kuye ukuthi unje namhlanje kushuthi nami nje namhlanje ungabi yilento wena othanda ukuba yiyo wedwa bukeka phambi kwabantu ukuthi mabekubuka bese bethi oh hey nomuntu wakho nje ungakujabuleli wena ukuthi uyakhazimula unconyo abantu nokakamnandi uzungena esitolo uthenge 7 yonke yama perfume angithi yabona uthengeni 7 yonke yama perfume wena uhlezi unuka kamnandi akusho ngaphela ukuthi masifunele singanuki kamnandi sizwa induke kamnandi iyagqilaza lento yokuthi wena uhlezi ngasonke isikhathi uthenge 5 yama perfume angabe semqondweni wakho kuyangicacela ukuthi ngisho naye umuntu esifazane umakoti umama ozophuma esitolo ephethe izinto eziningi engacabanganga wena ubokwazi ke endodana ukuthi indaba ikuphila kushuthi bungekho emcabangweni yakhe uyazi umama bakho ngibenze kanjani akwenzeki iphutha uma ngihamba ngibona into enhle ngingabaphatheli lokho kuyalakho uthando kuyawakho umuzi kwenza ukuthi ngithembane ngoba lo muntu uhleze semqondweni wakhe ungabi nomona ungammonela umuntu ozana naye ungakuthanda ukuba muhle wedwa iba muhle nalomuntu ozomkhetha kulo muntu wakho ungakukhathaleli ukuthi intombi noma yini noma ngahamba uyokukhumbula athi kodwa lo yabani wayengenzela ukuthi ungathi ngifisa ukuba muhle ungahambi nomuntu kube ngathi umtshelekile ungafike endaweni eziphezulu uhamba nomuntu wakho bese bekubuka bethi ngabe umtsheleke kuphi ithani ningene nifunde ngokungena kwenu umuntu wakhe akabe yilento wena oyiyo noma ngabe kuthiwa uhamba kanjani noma ngabe kuthiwa ku expensive ship kangakanani kodwa akabe yilento oyiyo ngiyakukhulisa ke ndodana yes amen uthando alizenzisi alinamuntu ungammonela umuntu wakho ngiyabonga ndodana amen amen